Sanibonani and welcome back to another video. Firstly, ofuna nje full episode ngeke ayithole la. Whoever that is, ngicela nje click off this video ngoba ayikho. Secondly, ama reviews ambakithi are for people who are either looking for ama highlights noma abantu sebeyibukile episode and siyakhuluma nje. So nje bakithi onenkinga nalokho shuthi sorry because nama yikho into engayenza ngeke ngakhuluma kama video ami on my channel. Yabona nje nawe mafuna ukwenza ama video, you can create your own channel uzenzela wakho ama video. But if you're gonna come here, you're gonna be respectful, you're gonna be cutesy like the rest of us. Thirdly, sana I loved le episode. Yabona ke manje sesingena enyameni, isopo nje eceleni. Angifuni nje ongasho, I was left shocked kancane by a few things. But before I get to that, firstly nje into engayisho ukuthi umamkhulu bakithi Macele ngiyamthanda guys, like honestly ngiyamthanda. And I know mhlambe sometimes I may seem like I'm biased towards her, but guys umamkhulu kumele ahlonishwe. So I believe ukuthi umamkhulu had umthelela omkhulu guys ekuthenini amakhosikazi athole imizi. And lokho ngikushiso ukuthi ipoint lakhe lela alenzile kule episode ethi uyathemba ke manje ukuthi ngoba nakho amakhosikazi eseyitholele imizi yabo akekho umuntu osezoba igatekeeper yasemzumbe. And I remember talking about this guys in my previous review ukuthi it makes sense now ukuthi uMakhwela aye ukuyohlala emzumbe ngoba akusekho umuntu, and nami personally I hope ukuthi ayekho umuntu osezombangisa ke manje masebona ukuthi uhleli kamnandi lapha ya. Because guys, remember indaba yomzumbu ukuthi yayinzima kanjani. Remember the issue about the main house ukuthi mele uMpumelela ayithathe main house ayilungise ukuze ahlale kuyona, and kwakunezinkulumo nje emaceleni ukuthi how ulwandle yena, how this and that. And remember the issue futhi ke yendaba yomcimbi, the other three wives babeshaya phansi ngonyawo bethi nje umseleke urongo ukuthi alethe umuntu wakhe ungakabi unkosikazi ekwispace sabo, especially uMakhumalo. I remember her saying ukuthi nje wrong nje lento ayenzayo umseleku ukuthi abize enze umcimbi angasho ukuthi umcimbi wani kanti ufuna uintroduce number 5 ngendlela eziphansi. And another thing that umamkhulu said, uthena usne akafuni ukuhlala emzumbe yedwa. So my thing is now mase uMakhwela esehleleke emzumbe, I really do hope ukuthi usne doesn't come back manje esezohlala ke naye ke lapha ezohlalisa uMakhwela kabuhlungu, unless ngempela useyimisele mhlawumbe ngaleso sikhathi ubeyimisele ukuthi abe usekela wakhe lapha namsize around iyadi, around izindlu yabo nje behlalisane kahle, maybe work on i-relationship yabo as former friends. Yabona ke that I can support, but nje she mustn't come here now esizoclaima ukuthi ayibophelise ekhaya, can come and go as I want esebonile ukuthi uMakhwela usewenze kahle umuzi. So I hope that doesn't happen. And then when it comes to i-conversation kaTirelo noMayeni, I absolutely loved that. I do wish ukuthi, you know, like oh baby mama out there have this kind of relationship with mama bamadoda abo. Angisho ukuthi kumele bebe all best friends, but like bebe nale open communication, naye umama akwazi ukuyala yabo la akwazi ukuyala khona, angathathi side lomfana all the time. And into engiyibonile ukuthi I do see it futhi ukuthi maybe in future uMayeni can sit down with uVuyokazi one more time and just, you know, hash things out and create that open communication for the sake of ingane, because I do feel like uMhlophekazi noNzulu, they need that kind of relationship uthi iqalisa early ukuthi bezwane bonke bebe umndeni, because it will be awkward ngempela mase befika isikade sebekhulile sebengabajwayele. Yabona nje that is just it hurts me as a viewer to just think about that. So I hope nabo they keep that in mind. So guys, okugcina the conversation between uMangwabe noMseleku, my take on that conversation was no, khona into esingayazi thina and inkulu. It looks like ngathi i-deep ngempela. uMakhumalo the way angayifuni ngakhona lengane guys, khona eshodayo, and hopefully we get, you know, the gist of it
in the season, but if it doesn't happen angazi kwenzeka nini, but inkulu nje indaba esingayazi because namanje akakadlulisi ngathi nje igqobo likhulu and ulwa nayo lengane. Mina mengibuka ungazi uyitshela ukuthi nje uthathe nje umngani wakhe umseleki wamshada wamfaka esithenjini or uthathe isitha the way nje angathi ulwa ngayo indirectly. So now I have so many questions, and my main one in this situation ukuthi kanti is Makhumalo going to be the one paying for lezi moto yini? Cause mina ngokwami bengitshela ukuthi umseleki uzoyikhokhela. Also i-anger kaMakhumalo is so misplaced. Mina I feel like she should be angry more at uMacele and umseleki, for as long as she wants, but it shouldn't affect indlela aba move on ngayo as umndeni. If yena she had agreed ukuthi she's in charge of ukhokhela imoto or ukhokhela insurance or whatever, then she should continue ngoba angithi uhleli akayindawo. It's not like she's giving up on yonke into and leaving this marriage. She is still here, so she should continue ngoba it's like duty yakhe ngoba wavuma ngithi ngoba she can't be agreeing to pay for lezi ezinye imoto kodwa hayi eka number 5. Why? Ngiyayibona yonto, it doesn't make sense. And for her to read social media comments and run naleyo narrative ekhulunywa ko Facebook guys, knowing well ukuthi Facebook kunjani and knowing well ukuthi umseleki ucabanga kanjani, ngeke umseleki athule nendaba engaka njoba eseyisho nje on screen. Sesiyazi thina ukuthi uMakhumalo was questioning i-paternity yengane kaMakhwela. So now it's like, yo guys, these are serious allegations, and it's so sad guys. I don't wanna lie, it's sad that reaching a point. It's such a low blow ngempela. Ingathi ngempela ulwa nayo ukuthi nje angangeni uMakhwela, but it's not working. It's really not working. Ungenile. So this fighting or indirect fighting nje, I don't see ukuthi izophelelaphi, and igoal yakho ukuthi ufuna ukufezani egcineni kwalento le. Mina nje into engibonayo ukuthi mhlawumbe lento afuna ukuthi yenzeke ngeke iziyenzeke, but it's affecting i-relationship yakhe nomyeni wakhe. Mhlawumbe nalokho futhi akasanendaba nakho, but it's unfortunate ngoba uthi akayindawo. So izophelelaphi ngoba she's just going to look like a better woman egcineni, and jealous ukuthi there's this new young wife okwazi ukuzala and she can't, and I hate it for her. Shame, I do hate it for her. I just hope ukuthi she seeks therapy ngempela, because she should be angry at umseleki noMacele if she wants, not ingane yabantu, unless there's a story there. But Kesanas, let me know what you guys think down below, and don't forget to show our community some love and support. Ngizanibona kule elandelayo. Bye guys. Namhlanje ke sivakashelwe uTirelo makasingabakho uzobona ingane yakhe nje akanaso isikhathi esiseni. Minjani? Siyaphila. Welcome to Pure Harvest Dining. Igama lami uZee, ngizosuka mina namhlanje. Sicela ucontact manje. Alright, no Ngoba problem. sinalabangani bami bazongihlupha especially. No problem. Nganisolelani. Abantwana bami ba-happy ukuhlala nengane ngoba bebevele sebejwayele ukuhlala nalo munye futhi umntwana umhlophekazi. But lona hayi ugangi. Kodwa-ke vele abakithi simthanda khona igangi linjalo. Kubalulekile ukuthi bafunde ukuze umuntu angalokhu focus emjolweni ngoba umjolo hayi umjolo uyanyisa. Benginayo manje sebengifika ngifika la ekhaya. Abona lapha yana show ngamabroma. 100 roses. 100. Angazi ukuthi bewangakhi kodwa ingathi bewa 100 nje konke. Ekalungu umseleki ukuleza imbali. Lezi eziningi kanje. Awu. Solani.
Siyajona ni-enjoy ngokusakuhle. Asha ngithi ukuthi into moyifuna uyicela manje kusamnandi. Yebo, ngoba ngineyenza wena kuthiwa uyibhubesi. Angazi ngathi sengitholile ivoice angazi. Kwayibona lokho nje bona kuba kusho ukuthi ukubalekela ukuboniswa. Phela mina ngibe muntu ngawumuntu ongafuni nokubhala. Hayi ngiyakhumbula lela suku athi hawu makafuni ukugana. Ngoba abashobo babe nomcelelo. Hayi lapha uma naye washo ukuthi hayi ngeke. Ngizohlalaphi? Ngizohlala. Hayi Ngoba phela fanele ube nespace senu. Yakuthini lami? Hayi ke iplan wathi hayi phela hayi ukuthi ngiyamthatha manje. Uma wathi hayi ukuthi uyamthatha manje. So what is the rush? Ngoba fanele uma ukuthi uyayiqala into iqale uqede unayo iplan. Awukwazi ukuthi ungathi wena uthatha umuntu bese mina fanele ngiqhubeke futhi kube yimina omondlayo yenza yonke into. Hayi sisi, ngoba wakho waveza obala isizathu. I don't think i-point kufanele imphathe kahle. Hayi. Omdala usuke ebona. Nathi sasiphuza sinonyama. Ngampela abazali asibalaleli kodwa lezi zinto ziyasilimaza ekugcineni ungalaleli. Ngoba ngampela ngangimfuna nomsele womchazela. Ngangimfuna nomchazi kwakuwuthando lwalo lolo ezongivakala nakumseleke esithenjini. Nayibona nadinwa kodwa naye amsho ukuthi mhlawumbe ngekasazi. Hayi ngeke vele. Ngihlale ngimbuza ngithi hayi umuntu ufana nje yathi mina ngineyinkinga eziningi ngabe ngathi kodwa ngesikhathi uthatha ama-decision ngawungazi hayi phela umuntu ufana nje akagamele ayenze nje izinto ngithi okay. Ngiyabona anikwazi mancane ngani khale ngeyinkinga eziningi. Hayi ngicela-ke sewumuntu osho njalo-ke manje. Uzokhala thina ngeyinkinga eziningi kukhale nani. Yabo le ngane njengoba ngikhuluma nayo bangcono igonogoni isusile ngoba uyofika ku-40 enama-rankles enama-blemishes mangase angalaleli. Uyabona lesiphithiphithi esenzekayo sisazophinde senzeka noma eseshadile ngoba phela umphumela ngithi ngiyamzala ngiyambona phela ukuthi ufuze ubaba. So yena uma ngabe ezogijima manje ngabe uya-enjoy ukujola nomuntu wakhe manje azike kwangempela wagijimela umshado ngeke kusafana. Umuntu uma washada omunye uyakucontrol wagqoka ibhluku funa ufake iy'ngubo ezinde avena kuphendula isakwazi into ongazi uyibona ukuthi hayi kuba kumina nje. La ikhafuna abantu abangakwazi ukugqoka. Ngisho ungamtshela umuntu namhlanje ukuthi ukhindile uzimpintshele emabhlukweni akanandaba. Azi noma ufuna amadoda noma ufunani. Because I can't understand umfazi ogqoka ngale ndlela le agqoka ngayo. Hayi la ekhaya kwenziwa ukuthi lona ngoba nje uyangazi mina ngiyazithanda ngifuna ukuba nje nathi athi besuka bathi no ungayi lapha ungahambi nobani ngoba akalunganga. Hawu manje mina ngingenaphi engingalungeni komuntu umuntu akuvalele endlini yena ehlenyuka lana uthi uma uthi uphambane naye uhamba namantombazane zonke iy'nsuku uma ngabe ngimbona hleze ngizosho igama elilodwa yena elizohlezi njalo ukuthi ingqondo yakhe isasebenza ney'ndlebe zakho zisezwa kahle ulalele kahle yonke into yenzayo ungablayindwa uthando ngoba yokulimaza ngelinye ilanga. Lana ngizobona uma ngwabe ngoba kunesicelo noma kunento engifuna angenzele yona. Ungena nje uyambona ukuthi logqozi lofuqufuqa nazi ukuthi ubayo. Uyaphila bathi wazomuhle. Phila njani? Athi ngihlale ngophisa usondela. Angifuni isandla. Angisazangaki. Ngifuna proper case. Ngiphethe umkhuhlane. Ngiphethe umkhuhlane. Okay. Yazi ngiyabonga ukuthi ngikufonelile wavuma ukuthi ngizokubona. Nginenkinga kodwa-ke ngithi ngikhulume nawe. Okay. Wena bese uyayithatha uyise la engifuna iya khona because
ngiyabona ukuthi ngizoze ngenze ezinye izinto. Kazi-ke sekwenze njani? Kazi ubani wenze? Yo, siyami. Uma sikhuluma noMashobane siyadidana kakhulu. Enye into esididane ngayo ile nto eyenzekile ey'nsukwini ngiyalapha ngiyofuna iy'moto. Iy'moto bafuna bangitshela lapho ukuthi ngizoyithola imoto mina engizohamba nayo. Kodwa kukhona ezinye iy'moto ezikhethelwa amakhosikazi lapha because ngathi i-ambassador mangizwa. Wathi Uyezwa awazi. no angazi angithi akazi angitshela. Angikwazi lokuthi uyi-ambassador. I'm for real. Manje kufanele mina ngithi ngiyayazi into ngibe ngingayazi. Angiyazi leyo nto ukuthi lo muntu uyi-ambassador. Uma ngabe esefonela lapha bamtshela ukuthi kunemoto yomunye umuntu ngengimbize ngegama. Mashobane alwe kakhulu na. Nawe into engidinile ulwe nami noma sengimchazela wazi wa-drop ifone. Wathi me-drop ifone waphinde wangiblock. Ubusukhulumile naye explaining. Kakhulu ngikhuluma naye ngimchazela ukuthi le moto I didn't know ukuthi ubani okhona kaMongela. uMakhumalo akakazange block. Uqale ukungiblocka manje mase kunempi eliwayo. But into engikhathaza kakhulu ukuthi uMakhumalo kusho ukuthi uyalawula indlela yokukhuluma. Ukuthi fanele sikhulume kanje, fanele singakhulumi kanje. Bengabe ngizoba neutral nje. Ngizibeke esayidini lakhe. I see where she's coming from. Ngizibeke esayidini lakho futhi nakhona I see where you coming from. Uma Ngwabe noMakhumalo bayazwana, bayakhuluma futhi indaba zabo ezingekona lo muzi. Ngelinye ilanga ngithe ngihlele phezulu ifoni eyicharge uMangwabe yathi gqa imessage iphuma kuMakhumalo. Ngarealize uMakhumalo la ayebiza khona mina ngekhona narcissist. Ebiza mina kabanga imagine ukuthi kusho ukuthi ngesikhathi ngimulwela uMakhumalo akangibonanga ukuthi ngiyi-narcissist. Manje mase ngisho into ephambana naye usethi ngiyi-narcissist. The same energy engangiyifake kuyena ngilwela yena is the same energy le ngiyifakele manje ngilwela uMakhwela. Uyabona kuMashobane uma ngabe ezwenza the same thing yenziwa uMathele, I will find a way yokudila nayo. Unfortunately indlela zami azi-correct and angifuna nje uMashobane ngoba nakho eseviphinji yami. Angithandi ukuthi uMashobane angiphathe angilawule mina, angithandi. Kodwa ngiyabona ukuthi uyangilawula. Ungilawula ngezinto zami kahle kahle. Lezo zinto zami ngiyazi ukuthi kuthintwa ukuze zisebenze. Ngiyazi ukuthi kuthintwa ukuze zingasebenzi. Manje angifuni ukufika lapho. And angifuni futhi ukukhuluma lawo mazwi. Uyabona ingane yami uMpilo ngiyibonile ensukwini. Kodwa ngiceliwe ukuthi uthi uMpilo akasafuni ukusebenza naye. Kodwa ulindele mina njengoyise ukuthi ngenze izinto. Ukutshelile yena ukuthi asafuni. Akudingi ukuthi angitshele. Njengoba kuphume igama ngabuza ukuthi yini indaba uMpilo angatholakali. Ngatshela ukuthi ungitshelile. Ake ngithi njengoba ngithi nje nginengane yami ekufuze ngabe ime nami. Uthi uMashobane ngingasicontracted ngathi le ngane kufanele ime nami noma kwenzakalayo. Ngasithi ngiyabonga ngokuthi ukhumbuze lokho. Usho ukuthi ngenye indlela le ngane mangabe i-decide ukuma nawe ayikho into efanele ifune. No, you don't say that. Ngengane. Whatever happens, ingane yakhe yakho. Okungadingeki nangelilodwa ilanga uthi ngeke uzomenzela into just because usayide nomuntu. But leyo ngane yakho ngikhuluma ngegazi lakho. Umpilo ufanele angeniswe kamisele ngakithi. Yes. Ngithi angikwazi ukumngenisa ngoba mina noMashobane sinenkinga. But ungenaphi uMpilo yena? uMashobane ngikufanele eze lapha emsamo ngikwazi ukum-exclude. So ngeke ngize ngikwazi ukwenza umsebenzi uma ngabe inhliziyo yami yonakele. Phela mina usekwena kumina ngeke uzumenzele lokho. Okay. Umpilo meaning futhi njengengane yakho nje wena uzoba nengane ungayenzeli lokho. Okay. Kodwa kube kuyingane yakho ezalayo. Awuzange ube specific ukuthi ukhuluma ngomsebenzi. Lokho komsebenzi sengiya-understand ukuthi obviously vele kufuna nibuyisane. Okay. Ukuze nizokwazi ukuthi no kufanele sibuyisane. Yazi novela madoda. uMashobane uke waphika le ngane yami le khona manje wathi akuyona yami.
wathi ufuna amagazi ngamtshela ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukunika amagazi ngoba sihambisana. Umuntu engihambisana naye ngimnikele lo. So wamnika kule ndlela. Yes, uma cele methi ngifuna ukuthi ngikholwe ukuthi le ngane eyakho. Uyena umuntu engizoresponda ngendlela ehlukile kunawo wonke umuntu. I don't believe ukuthi like ayakhona umuntu who doubted ukuthi ingane kabani. But on social media somebody wrote #kwakhalanyonini emzini kagogo, and then someone responded ukuthi kwakhala inkonyane efike inomlaza, mayifike inomlaza izohlaba izinkomo noma izinkonyane ezingaphakathi. That message ithi kungenile umuntu okhulelwe ofike sekhulelwe njobe efika umlaza umuntu okhulelwe ingane engayona eyakulowo muzi. Wonke umuntu esathuswe kiloyo message kwijiji kwathi umuntu okhulelwe. So we don't know. Angangakusho lokho kodwa mina ngiyabona ukuthi yena umashobana omkhulu omamkhulu wale ekhaya. Hey kodwa unamanga ukuthi very position ngiyaqhubeka kanjalo. Iyona into engayithanda that you tend to do. Angithandi ilwa nomuntu ngento enibangayo. Musu kumpayinta bad as if manje uyingobelela iposition. Angithi asibanga indaba yokugana. Yeah. So sibanga ukuthi ngithatha umuntu ngakubo. Ngizochaza lokho. Adlule kulokho athi bengafanele umthatha umuntu ngakithi. Ngiyachaza ukuthi ibehavior yakho eyenza sathatha umuntu endaweni. Number 2. Eyenza ngibona ukuthi kushuthi le ndawo yangakithi produce abantu abasha. Yes. Okay. Yes. Wena le way umselekase ngayo uhlale phansi wayicabanga ukuthi kambe ngizoyiqhamukela ngayiphi khona lento. Ngoba khona abantu ayishola ubashelevu bathi khona abantu abayinyoka abayimamba. As much as ungithuma ngiyakuzwa ngizokhuluma naye ukuthi ngoba ngithuma ukuthi angablock ukuze nikwazi ukukhuluma. Lokho ngizokusho. Kodwa konke lokho singitshela kona I feel it's too much for me. Because angiwazi ama-plans ethu. There's a lot between the two of them ekumele bakulungise. Abakwazi bobawu-2. Kusho ukuthi uma shobane njengoba engivala manje ethi ngingakhulumi ngoba kwakho. Angisophinde ngikhulume ngayo. Manje njengoba ngiza kuwena nje ngiza on those basis ukuthi uma shobane kulungile alwe nami kodwa angangivala. Njengoba engithuma nguMakhumalo ngizoya kuyena ngiyokhuluma naye ngoba ngiyafuna bayiresolve lento because ifaka isandla semfene phakathi. Inesandla semfene.